Ngibingelele ngiphinde nginamukele kwiNyakatho Izinto TV. Umqabi le channel ngisacela uchofe ibhathini elibhalwe subscribe uzoba ngokuqala ukuthola izindaba kule channel yakho ehamba phambili iNyakatho The North TV. Bafowethu izindaba zanamhlanje zishube kakhulu ithinta indaba enkulu baba uShembe sukela ekuqaleni kubaba umqali wendlela kuze kuyofika kubaba uNyazi okuwabaholi bamaNazaretha onke ase-Afrika. Bafowethu sekusabalale okanye sekuvele intshumayelo yobhuti oveza ilokhuzana esho ukuthi wasizwa ubaba uShembe ukuthi eze ebuyelwe umlenze wakhe owawushile. Ngicela bafowethu nilalele le ntshumayelo nize niyiqede ngoba kubalekile konke okuzoshiwo la phakathi kwentshumayelo. Uyeza upart 2 ngoba ngizoyikhatha izoba u2. Kuzoba part 1 no part 2. Ngicela usubscribe ngiyabonga. Mangifika ekhaya ngabasa umlilo ngase ngithatha isihlalo ngahlala esihlalweni. Mangihlala esihlalweni kwase kufika into ukuthi angihlale phansi. Ngaleso sikhathi uShembe simazi ekhaya uShembe nje bekumuntu obethukwa kakhulu. Bese isilandele nje ngaso sikhathi. Kodwa nje umuntu obethukwa kuthiwa wandiza khona lesakugqilesi esasikhona esinjalo. uShembe nje awumuntu wandiza kanjalo kanjalo. Uma ephuzela utshwala ubuye yele esontweni eyiyoni. Yebo isonto khona. Mangibuye ekhaya ngafika ngathatha isihlalo ngahlala ngafaka umlilo ingodo ngafaka igubhu ukuthi lezi ezincane ukuthi umlilo nguzufudumala kahle egazini. Kwafika into ukuthi hayi angithatha ucansi ngidlale phansi. Ngathatha isicipho ngandlala phansi. Ngale kade ngidlala phansi kanti lesikhathi sengizoquleka khona ngiwele emlilweni ngaphakathi. La baba umlenze la wavedane nje wangena phakathi emlilweni wagamandla akekho umuntu ongibonayo. Ngasha nje lapho baba ngangqona ngakithi nje inyama yomuntu bayazi ukuthi inwa kanjani. Ngasha nje kwaphela nje nya kwasala imthambo yaphelela eziko kokitolo ithambo lilomkanja ngaphakathi. Bayazi abalaleli abake bengibone noma babone emaphepheni. Ithambo lomkanja laqhumela phakathi eziko kwaphela nje ngaphakathi kwafika la phezulu. Lapha kunamuntu ongamemeza ayezwe nje uyezwa kodwa uthi uyasha noma nje bekuvukile lento wena uzwa mawuvuka isifo sokuwa baba yikho into izwayo noma makhelwane babeqhitha qhelile kusemakhaya lapho engashela khona semzini waseyithumela uMaswazini lapho kwavutha khona indlu ngingaphakathi njengoba usukubona makusiwa inyama yelenonile angithi kuye yamalangabi kanjalo kwakuyindlu kaTshani. Ngasha nje lapho baba kwabe ngakithi njengoba ngichaza ngithi inyama yomuntu obayazi niwa kanjani ngami. Kwaqhamuka idoda engizothi ngizoqala la ngithi indoda engingayazi. Eyaqhamuka ifaka isigqoko esimnyama ifaka isudu. Eyafike yangiqukula phakathi endlini yangikhiphela ngaphandle. Iyashindlo. Yangikhiphela ngaphandle endlini. Yathi le ndoda lena sohlangana lapho yakhona. Yasinyamalala. Bafika omakhelwane sekusha indle kaya. Laba bemlenzeni kunamathele amalahle kuphelile nje nya. Phelile nje. Bafika omakhelwane sekukude ukuthi betshela bebiza abazali noma bebatshela bakude kakhulu. Kwathatha imoto kwamakhelwane ngathathwa ngesesibhedlela eMphumulo. Mangifika eMphumulo ngafaka khona le machine le ekhalayo mawusizophuma umphefumulo. Ekhala kakhulu. Le machine lena masikhala kakhulu bayebethe umphefumulo wakho usuke usuhamba emhlabeni. Umshini ukhala kakhulu kwafika umoya emshinini ngaphakathi ongekho umuntu owazi ukuthi awuqhamukaphi. Sekuzocisha nje kuphela nje nyanga ubathi udokotela intuthu ingene kakhulu esifubeni ngaphakathi konakele kakhulu. Angakafiki ke la ngenze. Yeah. Wawufika umoya uvungame emshinini, umoya emshinini uqale phansi umshini uyobala. Sekuthiwa nje umphefumulo usuphelile. Kukhala isililo nenganza ukuthi seyifikile esibhedlela. Kukhala isililo uvungame umshini uqale phansi uyobala. Intuthu yaphampeka ngaleso sikhathi yaze yaphela esifubeni. Kwasala nansi inkinga la baba ngijova imjovo mhlawumbe u9 ngosuku.
kuvinjwa umlilo bafu ubhlungu mntakamkhulu ubhlungu kakhulu into yangehlelayo ngiye ngithi inkosi angazi noma khonza kahle yini ngoba kuba akekho ushembe baba ngabe angikho emhlabeni ngiye ngimdabukele umuntu osathi ushembe umuntu ujova ka9 ngosuku yebo kuphelile nje la ngasuka esibhedlela emphumulo ngathathwa ngayiswa eStenga mabefika eStenga bathi umuntu onje ngeke simenze lutho nginto nje ehlalele ibheke phezulu angiswa ngapha ngumuntu nje ohlalele lebheke phezulu uma ubuka umlenze wakho ubonani baba njoba ngichaza kusuka la phezulu nje ngizokhombisa mntakamkhulu kuya phansi kwakusele nje imithambo iqhumela phezulu yawuqhuma phansi idolo konke kuphelele nje emlilweni kusele ithambo lomkanja naliqhume phakathi la ngemumva kwazokwachitheka lento ethi umkanja kuchithekele emlilweni uNkulunkulu waqhamuka lapho ngithatha lapho ngathathwa ngayiswa esibhedlela eStenga mabefika eStenga babuka bathi ayikho into esoyenza ngomuntu onjena ngcono ethathwa lo muntu esesibhedlela esikhulu eKing Edward eyonqunywa imlenze kuphele ungcono ihambe ngomlenze wensimbi noma ihambe ngolitshe bafika abazali ukuthi ayikho into esoyenza kungcono usayinwe phansi lokho kuze ingane yethu kunokuthi ife ungcono siyiphushe ngewheelchair wasayinwa ngathathwa ngayiswa emphumulo King Edward mangifike eKing Edward abantu baba isaha lokunquma abantu ngiyalazi konje uyonqunywa manje King Edward uyonqunywa nje straight ngafika abanye benqunywa nje sekuphelile abanye benqunye ngala abanye benqunywa imlenze ngathi mangifika mina umlungu wayekhona wathi ngoba bengahlelile uzongikala nje umlenze uzonquma ngifaka umlenze wensimbi kodwa uzokubuya ngomsombuluko ngoba ulehlani yakhona ngafika khona baba ngafike esibhedlela eKing Edward wafika umlungu wangikala wasuka wahamba kwayisabatha sasathi ke thina ngicela ukuyicacisa sasathi umgqibelo kwayisonto kwamsombuluko kwadini lo dokotela uyeza udokotela wangaqhamuka kwawulesibili dokotela walindela ukuthi uyeza wangaqhamuka kwawulesithathu dokotela ulindiwe la mntakamkhulu la mangiqaqwa ibhandishi njoba ngisho baba ngithi ushembe ngicela ngibambe inyembezi uNkulunkulu engisize ngoba yonke imhlaba lapho engisengikhuluma khona kubuya lo lasize ngakulona la maqaqwa ibhandishi lixebuka nenyama iyayisele ngaso sikhathi ngangikhala kuze wonke umuntu okhona esibhedlela ngendlela okuyiyona la esibhedlela kwawulesithathu dokotela walinda ukuthi yaqhamuka wangaqhamuka kwawulesine base bemthinta onesi ukuthi hayibo doctor usukhohliwe washiya umuntu la esibhedlela dokotela wathi noma kanjani kusasa njengoba kulihlanu uyabuya ukuzonquma yebo useqedile uyabuya kwathengo lesine idumbu baba kunzima ukulala esibhedlela abantu abafile abahambile emhlabeni badlula phambi nje kwakho na ubone ukuthi mhlambe nami nje ngizokhutshwa kanjani ngihamba emhlabeni straight yabona ngihamba emhlabeni ithi amathemba amasephelile ayikho into engabe ngisayithemba sengisho laba ba kwawulesine kuthe ntambama ngolesine kuya ngithi ko9 kanje mangaphosisi kwase kufika ubuthongo kumina ubuthongo ngeke ngutshele namanje ukuthi kwabuthongo boni ngabona esibonalisweni kungena umuntu owayegqoka umjivo omhlophe efake lezi zinto zodokotela lezi ezocheck BP kanjalo ipopolo lezi wafika lo muntu waqonda lapho engangilele khona odini angazi onesi bakhishwa yini lapho engangilele khona waqonda embedeni lapho engangilele khona ngithi ngiyaphupha kanti into yenza ngempela mayifika embedeni wafike wambula ingubo wathi sebamba la esilivini wathi ew bana umkhala ngaka nto limele kangaka wathi kodwa thina bese sikuzwile emazulwini ukukhala kwakho uzophila ngeke uhambe ngiyakupha umlenze uzonqunya wona awuchaze lo baba ufaka umjivo omhlophe kodwa yena usimo sina umchaze lo baba noma